Iphupho alifi umuntu esaphila. Ngeke iphupho lakho life usaphila. Yekela lento yokuthi uyi-doubt, stop doubting yourself. Yiyekele nje leyo nto ukuthi nje ulokhu uyi-doubt-a nje. Iphupho alifi umuntu esaphila. Stop doubting yourself. Ivumele leyo nto ukuthi yenzeke empilweni yakho, ebese uthatha isinqumo esibaluleke kakhulu sokuthi impilo yakho uyihlele, ungagivaphi isikhathi singakashayi ngoba uNkulunkulu nje esakugcinile shuthi usanenhloso ngawe. Angisiboni mina isidingo sokuthi u-give up, u-give up-elani? U-give up-ela into eya ngakuphi? Uma usu-give up-ile uzoba yini? Kuzokusiza ngani ukuthi u-give up empilweni? Kuzokusiza ngani ekutheni u-give up kule nto kade uyiplana? Kunomuntu oseplane hlampe into for more than 10 years. Ekugcineni ngosuku olulodwa ngesimo sokuthi hlampe lokhu kade kuplanile akuhambanga kahle useya-give up-a. Kanti kumele ngabe uthatha isinqumo sokuthi ngiya phambili ngiyaphokophela le nto kade ngiyifuna, le nto ekade ngiyiplana yonke le minyaka ngizoyenza yenzeke iphumelele. Yekela le nto yokuthi uyithandabuze, yekele leyo nto, yekela. Mina-ke mfethu nguMageba P_M_B wakhona le Pietermaritzburg angithi uyangithola eMgungundlovu igxa kwaDambuza kaMgwagwa akekho ongangazi eMafakatini akekho ongangazi yonke indawo eMpophomeni akekho ongangazi ongangazi kobe ufika izolo kodwa into engikutshela yona ukuthi yekela lento yokuthi uyi-doubt musa ukufika uplane izinto ekubese ekugcineni uma kungahambanga kahle bese uya-give up-a. Musa ukuthi ubona mfethu mhlawumbe uyafunda ebese uya-give up-a ngesimo sokuthi khona iy'ngane esikoleni ey'ngakuphathi kahle. Okunalokho wena mfethu yazi enzenjani? Bikela u-principal noma ubikele lowo muntu loyo ophethe i-head bani oyi-head office noma olaphi laphi lapho khona ey'khundleni, ukhulume naye usho ukuthi angiphathekile kahle ngo-one no-two no-three. Asikho isidingo sokuthi u-give up, asikho isidingo sokuthi uma kungahambi kahle uthathe intambo ucabange ukuy'bulala mfethu, leyo nto ayikho right, angithi uyangithola? Asikho isidingo sokuthi wenze lokho nje, awuzame nje ngakho konke empilweni yakho ukuthi ekuse uhlele izinto zakho y'hambe kahle mfethu, ikona okufunakalayo, ukhone ukuthi nawe ushintshe ikhaya. Ayizwa leyo nto. Awukwazi mfethu ukuthi ungafika mfethu uhlale ukhulele endlaleni impilo yakho yonke uhlala emkhukhwini ayikho impilo engcono oyaziyo kodwa ekugcineni uzo-give up-a. Engabe uwena otakula leyo situation leyo wenza ushintsho ufake ushintsho emndenini. Mfethu unga-give up mfethu. Awubheke la bantu ababheke wena, awubheke la bantu ababukela kuwena ukuthi okuse wena uma ufeyila bona bazoba yini uma kufeyila wena ekubeni uyisibonelo esihle kubona. Ungafeyili mfethu, iba isibonelo esihle lesi abakubona uyisona abantu ebese uyaqhubeka nohambo lwakho oluya empumelelweni. Unga-give up nja yami, impilo imfishane mfethu, impilo kumele wenze yonke into ngendlela efanele, angithi uyangithola? Uma kuwukuthi ukhulele endlaleni, make sure ukuthi impilo uyayishintsha, make sure ukuthi umzali wakho u-happy, make sure ukuthi bonke abantwana bakini baba happy through you. Shintsha impilo, shintshela umndeni wakho impilo, unga-give up-i. Stop doubting yourself. Le nto ofuna ukuyenza ungayenza yenzeke. Uma ukuthi ufuna umsebenzi uzowuthola umsebenzi. Uma ukuthi ufuna ukuqala ibhizinisi ungalokhu u-doubt-a ulokhu wenza ini ini. Qala, amaphutha uzowabona ngendlela. Vele ungafeyila okokuqala kodwa unga-give up-i. Feyila kodwa unga-give up-i empilweni. Kuvumele ukufeyila kodwa unga-give up-i. Mase uyayinika i-chance yokuthi izinto y'hlangane. Angithi uyangithola? Awuzame ngayo yonke indlela mfethu ukuthi uyayihlela iy'nto zakho, uzame ukuthi ulungise impilo yakho, uzame ukuthi ube nobuntu kubantu, uzame ukuthi ukuvunyelwe ukusizwa ungaphakami. Kuvumele ukuthi omunye umuntu akusize, ungaphakami abantu bebefuna ukukulekelela. Ungaphakami, leyo nto ayikho right. Musa ukuzenza into engcono ungenalutho. Musa ukuzenza into ephakeme ungaphakeme. Musa ukuzenza into engeyona. Wena focus on yourself, build yourself, make sure ukuthi impilo yakho ihamba kahle. Unga-give up nja yami. Give up is not an option. Don't give up. Uku-give up is not an option. Mhlawumbe ungazama ezinye izinto mhlawumbe ezamanye ama-option kodwa not uku-give up. Njengoba ungibona nginjena mina futhi uma ngakuchazela futhi ngifika la eGoli ndoda ngashizila ngahlupheka. Ngakuhluphekela ukuba la engikhona njengamanje. Angi-give up-anga. Kube omunye umuntu wezosho ukuthi hey kahle eGoli kunje, ngeke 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 ngikwazi ukuphila la ngibuyele ekhaya. Kodwa ngaphila ngingenalutho, ngingenamali nomuntu engangize kuyena wangijikela, wangijikela sengigibelile ibhasi already. Ikude emuva ikude phambili eGoli angikakaze ngiye, angikakaze ngabona ngigcina kothelevishini, komabonakude. Kodwa ngahamba ngafika eGoli. Ngahamba ngaze ngafika endlini yalowo muntu loyo owayethe angoze uzonginika ama-directions ukuthi ngihamba kanjani ngoba ngamzama efonini sengike ebhasini ngimtshela ukuthi hhayi bo kwanje kwanje ngiyeza lapho, kwasha kwacima kanje ngike endleleni ngiyeza lapho. Lutho umuntu ukutholakala. Ngaze ngangena ku-Facebook ngangena ukubona la bantu abakhomentayo ngibona ukuthi ubani ohlala ngakuyena kula bantu abakhomentayo kulezi zinto ay'phosta ku-Facebook. Nangempela khona ingwenya engayithola yangiyalela ingwenya ngaze ngangena kwakhe. Uyayizwa into engishoyo? Mase ngifikile kwakhe isimo sokuhlala sangaba sihle. Indlela yokuhlala khona ayibanga yinhle ngoba hlampe ngahlala inyanga eyodwa kwagcina kungiphoqa ukuthi ekuse ngeke ngikwazi ukuphila la. Akuyona impilo le. Ungaphila uma ngabe uthando lukhona kodwa uthando uma ngabe lingekho lapho akuphileki. Uyabona? Angi-give up-anga-ke kodwa ngoba ngancenga kube omunye umuntu ezobuyela emakhaya. Angibuyelanga-ke emakhaya kunalokho ngazama ngacela usizo ngoba inhloso kwakungayona uku-give up, inhloso kwawukuthi ngithole le nto engayisukela emakhaya. Uyangibona manje ngikuphi? Ngikutshela ukuthi bengihlala emkhukhwini la eGoli ngilala phansi ngingena-blanket, ngingenambhede, ngingenalutho kodwa uyabona namhlanje. Uyangithola? Impilo ayigivaphelwa. Ngingenasitofu, ngingenayo into yokupheka, ngingenabhodwe, ngingenalutho, ngingenakudla kodwa ngahlala eGoli ngathi le nto engiyifunayo ngizoyithola. Angigivaphanga. Into engishoyo mfethu nawe ngithi unga-give up. Mina ukuhlala eGoli ngakuhluphekela mfethu hhayi kancane akuyona into eyaba yinhle kakhulu kumina, yinto engayihluphekela kakhulu. Kubuhlungu ukuthi uhlale abantu bakuvakashele uhleli la emkhukhwini lo mkhukhu okuwona awunambhede awunalutho khona indishi yokugeza nayo le ndishi yokugeza uzanyiwe ngayo uyabuka akho lutho akho blanket nginobhaka kuphela nginesikhwama sokuthi nje ngigqoke ngishintshe ngigqoke ngitshela ukuthi ngangilala phansi on the floor uma ngilala ngenza sure ukuthi kuba nezinto engiy'gqokayo ey'ningi ebese ngidlala elinye ikhethenisi nje engangilidlala phansi laphana ukuthi ngikhone ukulala. Kusekuseni ngifika la eGoli. Impilo bafethu eyenye into, angi-give up-anga, angizange ngi-give up-e. La ngikhona ngiphumelele njengamanje kunala engiqale khona. Yingakho ngithi nawe unga-give up, impilo ayi-give up-elwa mfethu. Uma u-give up-a ngeke ube nalutho. Uma u-give up ngeke ube nalutho, ngeke ube nalutho qobo. Mina la eGoli ngafika ngingenalutho kodwa manje sinomuzi emakhaya. Yazi into engishoyo? EGoli ngafika ngingenalutho, kungekho ngisho umuzi emakhaya kodwa ngafika eGoli ngasebenza sekunomuzi emakhaya. Ayizwa into engishoyo? Angi-give up-anga. Into engangisukela ekhaya ngiyayazi. Ngiyacela futhi kuqhubeke njalo uNkulunkulu angikhanyisele nawe akukhanyisele unga-give up, ungathathi leso sinqumo ngobani ngeke ube yilutho empilweni. Ayizwa into engishoyo? One love bafethu, home run Mageba P_M_B, angihambi ngedwa ngeke ngihambe ngedwa and ngohlale ngingahambi ngedwa ngihamba nabantu abadala oMakhathini oNtshebe bafethu ngendlela ewumoja. Angithi uyangithola ngendlela e-grand bafethu. Umakhathini uTshebe ungibhekile ngiphuma khona le kaMgwagwa ePietermaritzburg eXaba futhi la ngiphuma khona eMpophomeni akekho ongangazi ongangazi ngoba ufike izolo akekho ongangazi. Uma ngivela nje kuthiwa he Mageba, he Mageba ngoba everybody knows ukuthi uMageba umjita emajiteni umjita ophila namajita kodwa uma kuwukuthi angigcwali ngawe hhayi phela vele-ke hhayi lokho into engeke ngiyifihle. Uma kuwukuthi umuntu akagcwali ngawe ukushayisana kwemoya ngoba phela khona lento ekuthiwa ukubambisana ngokomoya, imimoya uma ingahambisani hhayi-ke uyazi nawe. Ayikho engaphandle bafethu, this is home run with Mageba, umjita wakhona le umfana kaFikelephi u-Ene uMaMakhathini khona le kaMgwagwa. Umawami omuhle kakhulu bafethu ngimthanda ukubhubha njengoba ngila uyena, kuba wayengekho empilweni yami ngabe mhlawumbe angikho la ngikhona angazi. This is home run with Mageba, P_M_B, umfana wakhona lena eMgungundlovu angithi uyangithola bafethu, ubaba kaBomi uMelokuhle ayabonga. Uyabona nje bafethu impilo siyayincenga, asincengeni bafethu impilo sizoba grand. Nawe lapha ekhaya uzoba grand unga-give up, unga-give up nja yami. Angizwa ngithola, unga-give up, never, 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 never. Qi.